Okay, sanibingelela bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Niyazukhumbula kulelo hlelo lethu oludlulile bengishilo ngathi lolu ke uhlelo I've been having this concept for years since from the year 2017 2018 somewhere there. Ngangifisa ukwenza izingxoxo ezikanje. But ngenxa yezathu ezithile nangenxa yakwakusase ngakhona kudala ngadecide ukuthi hayi ake ngizibambe because indlela okwakusase ngakhona. So ke enye kama episode wethu ingxoxo ekanjena senizozibona almost every week la khona suke sihlala nje sihlanganisa imiqondo sibukisana imibhalo ngokwezihloko ezihlukahlukene. So ke I invite you all bafowethu sazokhuluma ke ngezihloko ezinye zezihloko ke ezinye ezimandla kakhulu sazoyibuka izihloko ezifana njengombhabhathiso izihloko ezifana no salvation ukubuya kaJesu okweshumi njalo njalo kuningi mhlawumbe now you have your own topic ongafisa ukuthi ke siyibuke la feel free ukusibhalela and then so bethina sisorganizer sinilethela ama guests sikwazi ukuthi sizohlanganisa imiqondo kusona leso sihloko lesonke. So namhlanje ke ngizofisa ukuthi ke sikhulume about isihloko somusa. Kodwa ke into yethu ke iyorana uNkulunkulu ngendlela azoyirana ngakhona siyamkholwa kakhulu. Kodwa nje benginayo into ukuthi ngiyafisa ke sikhulume masikuke sikhuluma ngento nje sithi the grace of God, umusa kaNkulunkulu. Sikhuluma ngani? Uqalaphi umusa? Ugcinaphi? Makuthi uyagcina. Makuthi uyaqala uqalaphi njalo njalo. Sibukisane izinto ezifana na kanjalo. But before siqale ke since this is a Christian platform ngiqale ke indaba yethu sikwazi ukuthi sivule ngomkhuleko ebese ke singena straight engxoxweni yethu. Baba siyakubonga siyakudumisa nakulolu suku lanamhlanje nakulezi ingxoxo Nkosi osithembe ngazo kule ndawo. Sithandazela Nkosi ukuba uziveze uNkulunkulu wethu oyingcwele ngegama lika Jesu nezingqondo zethu uNkulunkulu wethu oyingcwele uzigcwalise ngezwi lakho egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyakwethemba ke Nkosi njalo nangalolu suku namhlanje nangazo lezi ingxoxo ngegama lika Jesu sithintela abantu bakho uNkulunkulu wethu oyingcwele uchallenge loyana naloyana uNkulunkulu oyingcwele to search the scriptures even more in the name of Jesus Christ. Amen. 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 Bafundisi bami ngiyanibingelela ngiyanamukela kakhulu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Into engiyithanda ngalezi ingxoxo eziso they are so encouraging umzalwane to go and search the scriptures. Yeah. Because abona mongenayo into ezokuchallenge ukuthi uhambe uyofunda imibhalo. Ugcina uba umuntu othatha noma yini evelayo. So ke bafowethu lolu hlelo luzobe lusichallenge sonke to go so search for scriptures. Akasifundeni imibhalo. Mhlawumbe ngithathele lithuba ngiqale Babukhoza namhlanje ngimamukele usevelile ke kaningi laba bafowethu sesiyamazi sekubingelele. Sibonga mfowethu nami ngiyabingelela kuwe nakumfowethu. Ngibonge ithuba elihle engilitholayo ukuthi sizoxoxa nje sibukisane ngalokho esobukisana ngakho. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu Babukhoza. Angithathele ithuba futhi ngamukele ngibingelele umfundisi uJele enginaye ngapha kwa right wami egameni lika Jesu. Man of God. Amen mphathi. Niyaphila? Siyabingelela. Elihle igama lomfowethu Kristu Jesu. Sisaba ne-episode naye besikhuluma ngokweshumi wakhahlela okweshumi lo muntu. Wakhethelwa ukubuka ngakubeka ngale. Awona masuku uzombiza lo muntu. Kumele usheshe ubeke i-disclaimer nje kusaqala ukuthi yabona ke yonke imibono ezovela ingeyakhe. Okay. Usheshe ubeke i-disclaimer. Yeah, so siyabonga kakhulu bafowethu. Thank you so much for coming. Siyabonga kakhulu mfundisi wami. Hey, namhlanje ngiyafisa ukuthi ke sikhulume ngomusa. Okay. Ke sikhulume ngegrace kaNkulunkulu. Yebo. Mhlawumbe ke ngiqale ngawe Babukhoza. Mhlawumbe nje kwindlala nje ingxoxo yethu nje izoba spontaneous la esilidela khona. Mhlawumbe masuke sikhuluma futhi veze ipoint indlela thizeni mhlawumbe ungazungilide mawufuna ungazidlule lento mawusuke sasengqondweni yakho kanjalo mfundisi wami ungazidlule lento mawusuke sasengqondweni yakho. So we are having a conversation. Masikhuluma ngomusa kaNkulunkulu
mhlawumbe kusindlalelo wakho might be ngokwe perception yakho kanye ngokwembalo njalo njalo. Yeah. Ngibonga mfowethu. Ma sikhuluma ngomusa, number 1 nje incazo yegama elithi umusa isenzo osenzelwa umuntu ebesikade singakufanele. Okay. Noma obukade ungananto ebingakwenza ukuthi akwenzele leyo nto leyo. Okay. And then ke bese lo muntu ekwenzela umusa. Kaningi nje umusa mangichaza indaba yomusa ngiyathi kufana nokuthi ngizongena eminyango kudokotela or eclinic bese kuqhamuka umuntu uphethe umntwana or umuntu omdala uyagula kakhulu angimazi nginelungelo lonke lokuthi ngivele ngene yabo ahamba obamba ulayini le kodwa mangahle ngithi ngicela ukuyobamba ulayini emumva le la akhona ulayini osukhona lona zongena la esikhundleni sami akangazi angimazi yabo ngaleso senzo ngimenzele umusa. Okay. Akukho nto anginike yona noma khonto aqhamuke iphethe futhi mhlawumbe siyagcinana ngaleso sikhathi leso umusa lo. And then ke masibuya ke siza endabeni kaNkuluNkulu ukuthi mase sikhuluma ngomusa endabeni kaNkuluNkulu sesikhuluma ngalokhu uNkulunkulu asenzela khona ukuthi uNkulunkulu wasenzela umusa ngendodana yakhe ukuthi indodana yakhe izosifela akukho esasikwenzile. Okay. Akukho esasikwenzile ukuthi ize isifele kwaba umusa nothando ayilo uNkulunkulu kubantu nje bonke ngoba incwadi kaMateyu 1 verse number 21 ithi uzokuzala indodana uyiqambe igama lokuthi uJesu ngokuba nguye oyokusindisa abantu bakhe ezonweni zabo. And then ayikho into eyenziwe umuntu ukuze uJesu amsindise kodwa wamenzela umuntu umusa. Kodwa ke masiqhubekela phambili masibuka indlela umusa kaNkuluNkulu osebenza ngayo noma oza ngayo kumuntu akaveli umuntu asonga izandla kanje. Okay. Bese umusa uyafika. Kufanele ukuthi umuntu kube khona akwenzayo kuze athole lo musa. Akwenzayo kanjani? Ake ngithi kuyashunyayelwa. Kumele umuntu akholwe ivangeli abhabhadizwe inkosi imnezele ebandleni linye layo okuyibandla likaKristu elilodwa yabo. And then ke bese ke lo muntu ke uba ke kulomusa uNkulunkulu awuletha ngendodana yakhe. Shuthi ngamanye amagama ukuze nguthola umusa ikhona into nami kumele ngiyenze okumele uye esayidini lami exciting lakho ukuze ngifunyane umusa. kuze ufunyanwe ngumusa. Okay. Awukwazi nje ukuthi uvele nje yabona kunencwadi yabase Efesu uPaul uthi ngomusa nisindisiwe nalokhu akuveli kini kuyisipho esivela kuNkulunkulu. And then ke ngomusa nisindisiwe kusho ukuthi umusa sasindiswa ngomusa. And then ke kodwa kunjalo awuzange nje umusa wayongisukela ngihlezi ekhaya noma ngihlezi kwami kodwa kwaba khona into eyakhulunywa kwaba khona engikwenzayo kuze ngithole lo musa lo. Okay. What a beautiful foundation. Mfundisi wami, ngikunike the very same question. Hallelujah, hallelujah. Yes. Amen. Ngiyayizwa incazo kaBaba. Kodwa mhlambe nami ake ngiqalelane kutheni before mhlambe si engage kule topic. Yes. Mhlambe nami ngiuchaze ngendlela engiunderstanda ngayo umusa bese from lapho ke sesiyaqhubeka ke. Okay. According to how I understand iBhayibheli igama elithi grace singalichaza kabili. Mhlambe ngaqale ngilichaze okuqala ngithi grace is God's riches given to the undeserving man in the expense of Christ. Okay. Mhlamba ngiphinde futhi grace is God's riches given to an undeserving man in the expense of Christ. Kuchaza ukuthini lo? Kuchaza ukuthi umusa ingcebo kaNkuluNkulu enikezwe umuntu
ongayideserve kodwa kusetshenziswa uKristu ukubhadalela lezo zinto. Mhlambe ke angenza umzekelo, yonke into esiyamukele kuNkulunkulu siyamukele mahala. uKristu kodwa oyibhadalele lezo zinto. Meaning igrace ayikwazi ukuba khona isacrifice ngekho. Into edala igrace is the sacrifice behind. So uKristu became the sacrifice of everything that we have received freely from God. Ngamanye amagama ukuze umuntu akwazi ukuhlonipha umusa funeka understand the sacrifice of Christ behind. Wobona umuntu engahloniphi into ayinikezwe freely funeka uunderstand kulowo muntu loyo akaqonde ukuthi lento ayamukele mahala khona oyibhadalele. Ake ngenza umzekelo, uma ngabe ngifuna ukukupresenta ngefoni uyabethea, ngifuna ukukupresenta ngefoni, funa ngiqale ngiyoyithenga lo phone, ngikhipha imali mina ngiyithenge lo phone le ngabe kuthiwa yipi, mhlambe u10,000 mhlambe u15,000 ngiyithenge, mase ngiqeda ukuyithenga bese ngiyiletha kuwe. Uma sengiyiletha kuwe ngiyiletha njengesipho, meaning isipho somusa ngoba akukho kwenzile ukuze udeserve le phone. So ngikupha yona freely. So kuwe lento engikuphe yona freely uyithole mahala, kodwa ukuze uyithole mahala kuye kadingeka ukuthi mina ngikhiphe imali ngiyithenge. Ngamanye amagama ukuyiphatha kwakho kahle le phone kuzodependa kwi-understanding yakho ukuthi do you understand ukuthi ngenzeni mina ukuze wena uthole le phone. So uma ngabe ke uzoyiphatha kahle le phone uyitotose njalo uyohlala ukhuluma bafowethu le phone impela ngayithola mala kodwa umuntu owangipresenta ngale phone wayithenga ngemali. Meaning ukuze sikwazi ukuhlonipha umusa ngaso sonke isikhathi kumele si-understand ukuthi there was a sacrifice behind. Kungakho ke the grace of God is God's riches. Mhlamba sithatha amavesi amabili ukusolidify leli point engilikhuluma lapha ku Isaiah 53 verse 5 uthi Isaiah, he was wounded for our transgressions, he was bruised for our iniquities, the chastisement of our peace upon him, and by his stripes we are healed. Ngifuna sibheke indlela uIsaiah aveza ngalo leli verse uthi he was bruised, he was wounded for our transgressions. Ngamanye amagama yithi esona kodwa ipunishment neresult yokona kwethu yathathwa uKristu. Lelo yiqiniso lomusa ukuthi kone thina kodwa ipunishment yezenzo zethu yathathwa uKristu. Usethi makaqhubeka usethi for we are healed by his stripes. Lo healing olapha awukhulumi ngo healing wezifo kodwa uthi we are healed from the punishment that comes because of you have sinned. Ngamanye amagama kuyenzeka umuntu one kodwa ipunishment yokona kwakhe ayiwelanga kuye kodwa iwele phekwa Kristu. Okwenza ukuthi isono singasabi namandla ngisho abantu besenza. Isono kule dispensation emva kokuvuka kaJesu asinawo abandla, ngisho noma abantu bangaqhubeka benza isono kodwa akusenzi sibe namandla isono ngenxa ukuthi ipunishment yezono uKristu wayithatha yonke. Meaning ngokushaywa kaKristu, ngokufa kaKristu thina enjoy healing. Yayibona manje bese elinye verse mhlambe esingalibheka lapha ku 1 Peter 3 verse 18, for Christ also suffered once for sins, the just for the unjust, that might bring us to God, being put to death in the flesh but made alive by the Spirit. Asilithathe naleli Hebrews 2 verse 10, for it was fitting for him, for whom are all things and by whom are all things, in bringing many sons to glory, to make the captain of their salvation perfect through suffering. Ngifuna ke sigcileke kuleli point sisazo engage nomphathi ukuthi kuthiwa our salvation was made perfect because of the suffering of Christ. Ngamanye amagama in salvation I'm not perfect ngoba kukhona izono engiziyekile. In salvation I'm not perfect mhlamba ngubeke specifically ukuze umlalela ngiqonde ukuthi ngithini. Angikho perfect ngoba ngiyeke utshwala, angikho perfect ngoba ngiyeke umjolo, angikho perfect ngoba ngiyeke uqamba amanga. Lithi izwi lenkosi
the sufferings of Christ has made our salvation to be perfect. Insindiso yami iyenziwe yaba perfect ngenxa yokufa kukaKristu, hayi ngenxa yokwenza kwami. Meaning umuntu noma umshumayeli omaphambi kwabantu othi funeka uye kumjolo ukuze ube perfect noNkulunkulu, funeka uye kuphuza utshwala ukuze ungene ezulwini, he is misrepresenting the grace of God. Angisho ukuthi abantu abadli zona, ngisho njalo futhi angaze ngikusho njengoba ngichaza la, ngithi mina isalvation yethu iperfect ngenxa yama sufferings kaKristu, hayi ngoba kukhona izinto engiziyekile. Okay, beautiful. Khona ufisa ukuphendula kuloko sesiyangena vele ngikwenile. Siyabonga kakhulu indlela umfowethu ayibeka ngakhona, yabo. And then ke mhlambe engakuthayisela noma engakuveza noma mhlambe kungaba umbuzo okokuthi njengoba esho ukuthi akasho ukuthi abantu ababheme noma abaphuze noma abone ke sinje ke sigoqe nje igama elilodwa sinje abone, akasho ukuthi abantu abone, kodwa isalvation le insindiso le uKristu asilethela yona yayiphelele. Yayiphelele. Mhlambe lana okungavela khona umbuzo kungaba sekuthenini ke okay ke uma umuntu esesindisiwe wafumana umusa, and then angithi kunabanye ukuthola ukuthi bathi ukona enye into leyo, yabo, ongathi mawuyenza umusa awupheli. Uyangizwisisa kahle ukuthi okay asisho ukuthi yona, kodwa mawonile akupheli ukuthi wena umntwana kaNkuluNkulu noma wena wafumana umusa usesemseni noma wonile. Ngamanye amagama beze besebenzise leli gama elithi usindiswe kanye uyohlala usindisiwe, and then ke ngenxa yani yomusa, yabo, okungukuthi ke ingabe into idlula kanjani lapho ngasohlangothini lakho ukuthi mangabe ke ngiwufumanile lo musa ophelele, kodwa bese kuthatha umuntu nangu uhlize esonweni, hayi ukuthi mhlambe nisithi noma bathi noma uthi akahlala esonweni, kodwa ke nangu yena uhleze esonweni usaqhubeka still kunjalo esabalelwa emntwini osemseni. Okay, ngazoma ngizwisisa nguzwa kahle ngathi uyayizwa icomment yakhe sambuzo futhi. Yes, ngiyawuza umbuzo kaBaba. Umbuzo kaBaba uthi umuntu uma ngabe esesindisiwe bese ke eqhubeka mhlambe ephile esonweni, bese ke kube khona mhlambe ipreaching ethi no umusa awupheli noma umuntu angaba sesonweni but umusa awupheli. Right, ukuphendula lokho mphathi kumele siqale sicheke kunento efuna si understand mphathi ukuthi igrace kumele si understand kuma levels amathathu. iGrace mele si understanding kuma levels amathathu noma kuma context amathathu. Number 1, mele si understand iGrace kwi context of salvation. Okay. 2, mele si understand iGrace kwi context of spiritual growth. 3, mele si understand iGrace kwi context of ministry. Right. I guess examine ukuthi iGrace kwi context of ngiyenzela ukuphendula umbuzo kaBaba njalo. iGrace kwi context of salvation iyini? iGrace kwi context of salvation, it is the unmerited favor of the super abundant provision of the infinite love of God. Siyalazi ke leli gama elithi unmerited lichaza ukuthi undeserved. Right. Uma ngabe uthola insindiso ungayideserve, awukwazi ke ukuthi ukhishwe izenzo zakho ensindisweni kube kuukuthi awufakwanga yizo. Entsindisweni awufakwa izenzo futhi izenzo zakhe azinamandla ukukhipha. Right. Why ngisho kanjalo? Mawufunda u1 Timothy chapter number 2 verse 3 uthi uPaul laphana, it is good and acceptable in the sight of God our Savior. Uveza uNkulunkulu engumsindisi. Kusho ukuthi abantu bayasindiswa. uNkulunkulu uyasindisa. Umuntu osindisayo insindisweni nguNkulunkulu. Umuntu akanawo amandla okuyisindisa. Meaning isalvation yenziwa uNkulunkulu, imaintainwa uNkulunkulu, iqedwa uNkulunkulu. Uma umuntu esensindisweni, isono angasenza entsindisweni asinawo amandla okumkhipha
ensindisweni ngoba umusa uzikhavile zonke izono. Right, asivezeke lokhu lama point imphathu ukuthi ngithe mina kune salvation in the context of salvation. Right, kunazi izinto ezu4 engicela sibambe ezenziwa umusa uma umuntu esindiswa. Okokuqala, umusa uyasindisa. Okwesibili, umusa uyaxolela. Okwesithathu, umusa uyajustifya. Okwesine, umusa uletha ukulunga. Mhlamba ngibeke ngesingisi. Okokuqala, grace saves, grace forgives, grace justifies, grace accredits righteousness. Ake sibuke ke amavesi. Salvation by grace, sibheka manje umusa usindisa umuntu. Romans chapter number 2 verse 8 and 9. For by grace you have been saved through faith. Ngicela sibambele, for by grace you have been saved through faith. And that not of yourself, it is the gift of God, not of works. Kuthiwa umuntu usindiswa ngomusa ekholwa kuloku Kristu akwenziwe. Sekuthiwa ke salvation isipho. And uke wathi uPaul encwadini yabaseKorinte angisalikhumbula kahle ivesi but uthi uPaul, for the gifts of God are irrevocable. Meaning once uNkulunkulu wakuphi isipho, leso sipho uNkulunkulu akasithathi. God is not a taker, God is a giver. Akukho la eBhayibhelini uNkulunkulu wake wapha khona umuntu mayiqeda wathatha. Iproblem yebandla ukuthi sijwayele ukuforma itheology ebantwini ababekhuluma ama statements wrong we-Old Testament. NjengoJobe, uJobe wathi uNkulunkulu uphila, uNkulunkulu uthathile. Ubona umfundisi ejuluka etshela abazali ukuthi uNkulunkulu uyaphi, uNkulunkulu uyathatha. uNkulunkulu akaphi, uNkulunkulu akathathi. God only gives, God does not take. So once wathola insindiso yakho, noma ngabe kungenzeka ube nezono zenzayo insindisweni, ayihambi salvation. Because isalvation nokuyithola kwakhona uyithole vele usesonweni woNkulunkulu wakuphi wona. Okay, yes, ukuphazamisa ngiyabona uvula nomqulu manje. Yeah. Before nginikeze ithuba lomvukakhoza ngifuna ukubuza lapha mfukaJob ukuthi mfukajele ukuthi ngisindisiwe ke. Yes, ebese ngiwele esonweni. right. Okay, mhlambe ke ngiwele esonweni mhlambe. Okay, typical example, ngimithisa intombazana. Yebo, ngilalela mhlambe ngimithise uthini umusa lapho. Right, njengoba bengisachaza. Okay, ukuthi mhlamba ngiqhubekele phambili masinyane ukwenzela ukuthi kube lula. Angithi manje ususindiswa sesiuchazile umusa kwi context of salvation ukuthi uyi grace. Right, ukuze usindiswe awudingi ukwenza lutho, but mawuse usindisiwe kunezinto ofuneka uzenze. Ngamanye amagama kune grace kwi context of salvation bese kuba khona igrace kwi context of spiritual growth. Right, uma ngabe ususindisiwe vele uNkulunkulu uyazi njengoba usindisiwa ukho perfect. Njengoba usindisiwa ukho perfect. Uthi uma ngabe ekhuluma laphana uJohana, ngithi na kusowonile manje. Nali iverse laphana ku 1 John chapter number 2 verse number 1. Cela nje kulisheshe ngilifunde masinyane. 1 John chapter number 2 verse 1. Answer this question. My little children, these things I write unto you, that you sin not. That you sin not. And if any man sin, ususindisiwe manje. If yabona lo if uchaza ukuthi this is the conditional statement. Meaning this is not an expectation. But uNkulunkulu knows, because uNkulunkulu une knowledge. uNkulunkulu uyazi ukuthi kule relationship anayo abantu okungenzeka bone. So uNkulunkulu seyabakhava abantu. Says if any man sins, we have an advocate with the Father, Jesus Christ the righteous. Ngicela ukuyifunda ngale version abathi TPT. Sibone ukuthi yena uthini. Uthi ngeTPT, you are my dear children and I write these things to you so that you won't sin. So the purpose of salvation is to equip the believer not to sin. Okay. But iBhayibheli alikurule out ukuthi noma ngabe lifuna ungoni kodwa kungenzeka wona seliyakhava ke selithi but if anyone does sin, we continually have a forgiving redeemer. Hey, it's we continually have a forgiving redeemer. Alish ukuthi uma ngabe sowule nentombazana uzeyisihogweni. Alish ukuthi masowule nentombazana iBhayibheli yakulahla. Okay, yes. Mana, ngamanye amagama uma sengikwenzile lokho akungiyise esihogweni. Akukuse esihogweni. Perfect. Mfukakhoza akunikeze ithuba la. Yeah, isiyashisa ke. Ya ngiyabona efudumala. Isifike kahle. No,
besikade sisahambisana kahle Yes. ya masayistata So khona uyehla manje kule ngqondo. sekukhona sengabe ngasala khona Yeah. lana ekuthenini uma usindisiwe Menza be straight. okay ukuthi uzomdonsa nje alright mangabe usindisiwe okwenzayo akuyiqedi insindiso yakho and then ke kusho ukuthi ngamanye amagama mangabe nje ubukade wenza isibonelo ukuthi ke ngithi nanga umuntu umithisile and then ke lokho wamithisa umuntu ngokungemvume uzithozise ngesikenzansi ngendlela engasiyona imvumo ungavumeleke. kungavunyelwe noma bona bevumelene kodwa kaNkulunkulu nje akuvumelekile ukuthi ke isiphetho sithini yabona mawubheka incwadi ka 1 Corinthians chapter 6 ngithi verse number 6 or verse number 1 lithi iBhayibheli izifebe neziphingi ngeke zilidle ifa lombuso kaNkulunkulu yabo ngeke zizilidle ifa lombuso kaNkulunkulu lapho ukhuluma nabantu abakholwayo and then mawubheka incwadi ka 1 Peter chapter 4 verse number 17 ithi ukwahlulelwa kuyoqala endlini kaNkulunkulu ithi ke uma kuthathela kithina esikholwayo kuyokuba yini kubantu abangakholwa okusho ukuthi ke nokuba umusa ukhona kodwa kumele ube nokwesaba usemsini uhlali yabona uPaul encwadini yabaseEfesu 2 verse number 11 uthi anokhumbula ukuthi nani ngabafokazi nani ngaphandle kombuso kaIsrayeli nani ngenathemba ningenankulunkulu ezweni kepha manje ngegazi likaKristu senenziwe abaseduze kodwa bamba lengxenye verse 11 ethi anokhumbula kusho ukuthi makuthiwa bokhumbula hlala kahle ukhumbula ukuthi wake waba ngaphandle awukwazi ke ukuzophila la emseni uphile ezife ngathi usengaphandle yabona incwadi ka 1 Corinthians chapter 6 verse number 11 uthi uPaul mayikade ekhuluma ngayo indaba yobufebe uthi babe njalo abanye kini kepha manje senahlanzwa senangcoliswa senalungisiswa and then ke okusho ukuthi umuntu mayingahle aphile ngendlela ayithandayo yena yes wasindiswa ngumusa kwaba umusa uba uNkulunkulu asilethele ivangeli kodwa mayisesemseni aphile ngendlela ayithandayo angazifumana sekulahlweni Shuthi ngamanye amazwi khoza uthi uma ngona ngizibeka emathubeni okulahlekelwa insindiso. Shuthi ngamanye insindiso ingangilahlekela. Insindiso ingakulahlekela. Okay. Buka incwadi ka 1 Corinthians chapter 9 othi ngiqinisekise uverse number 27. Okay. uPaul lapho ukhuluma ngifuna ukuqinisekisa futhi mangasiyo ngizoshuta ngathi akusiyo uthi yiyo ithi kodwa ngiyawutuba umzimba wami kodwa ngiyawutuba umzimba wami ngiwenza isigqila ukuba mina engishumayeza abanye ngingaliwa mina uqobo Okay. yabona ukuthi mina engishumayeza abanye Paul wayengumshumayeli uPaul wayengumpostoli kodwa uthi ngiyawutuba umzimba wami kusho umzimba wami ngiyawubeka noma ngiyazibeka ekuthenini ngibe yilento uNkulunkulu afuna ukuthi ngibe yiyo ukuze ngenzeni ngingaliwa mina uqobo okusho ukuthi mangahle kuthiwa akawutubi noma akawenzi ngalendlela kufanele ube yiwo angahle enzeni aliwe yabona ke uma ngabe sibhele legama lokwaliwa abanye abantu bake befune abantu becounseling abadeep ngenxa yokuthi waliwe because akukho mnandi ukwaliwa kuba lula kwesikhathi umuntu asho hayi noma ngihamba kunandaba kodwa mase kwenzeka akube kusaba kanjalo kodwa ke uthini uPaul usebenzisa lelo gama lelo lokuthi uma ngingakwenzi lokho ngizokwaliwa mina uqobo okusho ngamanye amagama ke insindisi ingakulahlekela mangabe ungayiphethe ngendlela efanele Okay. Right ngicela siqale la ubaba kunezinto ayivezayo ubaba angazi khona ivesi oqale ngalo lapho khona ethi uPaul abaphingi angazi likubani le verse 1 Corinthians chapter 6 ngicela silifunde yini izathu esenza ukuthi silifunde ngoba akekho umzalwane oyisifebe Asilivule sonke. yeah ubani lelo verse 1 Corinthians chapter 6 chapter 6 ivesi esiqale ngifunda uverse number 9 number Verse 9 number yeah 9. right ithi
kepha kanazi yini ukuthi abangalungile abayokulidla ifa lombuso kaNkuluNkulu na. Amen. Before uqhubeka mphathi wami ngicela uphinde ufunde futhi ngesizulu lapho nje kuleyo sentence lena ngiqeda kuyifunda. Yes. Okay, ithi kepha kanazi yini ukuthi abangalungile abayokulidla ifa lombuso kaNkuluNkulu la kukhulunywa ngobani mphathi ngabanga lungile. Umzalwane is a righteousness of God. Lana kukhulunywa about it ngesingisi. Know ye not that the unrighteous shall not inherit the kingdom of God. A believer is not unrighteous. The believer is righteous. Mhlamba sikuphuve ngamavesi athize before siqhubeka. The believer is righteous. The believer is the righteousness of God. Right. Ngicela sifunde 2 Corinthians chapter number 5 verse 21. Uthi he made him who knew no sin to be sin for us, that we might become. Yayizwa manje? That we might become the righteousness of God in him. So the person that has accepted Jesus Christ as his Lord and Savior, he has become the righteousness of God. So kumele lapho kubekhle identity is very important. Yeah. I-identity that is why abafundisi abake bayeke emphathi lento yokugqagqabuka ngeintshumayelo emabandleni bashama one day sermon bafundisa izwi lenkosi ngoba manje yiyo le crisis edala ukuthi abantu abazalwane they are very skillful ngezona mawumbuza umzalwane ukuthi yisiphi isona uNkulunkulu angasifika uyakunamela zona but mawumbuza one question, what is your identity in Christ? Akazi khona abantu abangazi ukuthi they are the righteousness of God. Uyayizwa ithinda ithi he made Christ to be seen. For mhlambe before siqhubeka mphathi siya kuleli verse ngicela ukubuza umphathi yipi into eyafaka uJesu esogweni noma yipi into eyenza uJesu abethelwe esiphambanweni. Okay. Bese ngigaxelile mawuthi eyamfaka esihogweni. And then ke mawuthi ukubethelwa. Into eyabethelisa noma eyaphusha ukuthi abethelwe. Yebo. Ivela uyihumusha ngombhalo. Izovela ithi number 1 amaJuda ayinento ayisho ukuthi lo uzenza inkosi. Uzenza inkosi ukuthi uthi wuye oyinkosi. Ngakho ke amaJuda ayelwa leyo mpileyo yokuthi lo uzenza inkosi. Kodwa ngokweziprofeto noma ngokuunderstanda indaba kaNkuluNkulu kakhulukazi mawubheka indaba kaIsaya yabo siyabona ukuthi uIsaya umprofeta ukuthi washaywa wahlushwa ngenxa yobubi bethu ngenxa yeziphambeko zethu and then ke into eyasa uJesu esiphambanweni izono zethu. Right. Okay. Mhlamba sisolidify le point ngo Romans chapter number 4 verse 25. Who was delivered for our offenses and was raised again for our justification. So ubaba la ukhuluma ukuthi Jesus waya wabethelwe esiphambanweni ngenxa yani yezono zethu. Ngifuna lokho mphathi sicacise. Waya esiphambanweni ngenxa yezono zethu. And iBhayibheli likusho kabanzi ukuthi umuntu ekufuneka alenge esiphambanweni umuntu onjani? Yisoni. Right. Kusho ukuthi ke ngamanye amagama uJesu wayekade eyisoni noma wayengesisi isoni. No, wayengasisi isoni. Yeah, kusho ukuthi uJesu ngokwe performance yakhe wayengaqualify kuyole ngesiphambanweni siyavumelana lapho. Ngokwakhe nje yena yayingekho into eyayimphushuta ngayesogweni kodwa waye esiphambanweni ngenxa yezono zobani zethu siyavumelana lapho siyavumelana ukuthi uJesu wasebenzisa izono zethu noma uNkulunkulu wathatha izono zethu wayibeka phekwa Jesu ukuze uJesu aqualify ukuyolenga kuphi empty. Right. Sibuyela kulela verse ka Corinthians chapter number 5 verse 21 elithi he made him he made him to be seen so that we may become the righteousness of God. Right. So if uJesu wakwazi ukuyolenga esiphambanweni ngezono zethu ukuthi nami ngingakwazi ukuyongena ezulwini ngokulunga kaJesu. Siyavumelana lapho. Ungangena ngokulunga kaJesu if uzohlala entandweni yakhe. Amphathi uma usouthi if uzohlala entandweni yakho usufaka icondition funeka icondition uyifake nakuJesu
Angithi noJesu naye wakwazi ukubethelwe ngenasono kodwa Engenaso- ethatha izono zethu. ethatha Kwenziwa izono yini ke zethu. manje uma ngabe sefuna manje ongena ngokulunga kaJesu bese sekufakwa icondition? Angithi uJesu wangena wahamba wathi ngqo esebenzisa izono zethu. Wangaquestionwa wangena waze wabethelwa ngenxa yezono zethu. ngabe uJesu uphilile njengathi wenza izinto njengathi Right. uJesu ke ake sivule la uHebrews sibone ukuthi uJesu wayiphila kanjani. Hebrews chapter number 4. Khona into evezwa laphana uPaul engiyithandayo. Hebrews chapter number 4 verse number 16. Sibheka manje ukuthi uJesu waphila kanjani. okay Hebrews chapter number 4 verse number 16. Ngicela ku number 15. For we have not an high priest which cannot be touched with the feeling of our infirmities, but was in all points tempted like as we, yet without sin. Yezwa kuthiwani? uJesu waphila emhlabeni waba tempted njengathi, kodwa akazange one. Kodwa noma uJesu ephilile njengathi azange one, kodwa waqhubeka wafa. Efela izono zikabani zethu. Nami ke ngokunjalo noma ngathiwa kubonakala ebantwini ukuthi ngiphila ngendlela efana nekaKristu kodwa ngiyongena ezulwini ngokulunga kaJesu. Ngoba ezulwini asingeni ngeperformance. Ezulwini singena ngeperformance kaKristu. Njengoba noJesu wafa ngeperformance yabantu. Shilo ngamanye amagama asingeni ngemsebenzi yethu Yebo. kuyimsebenzi yakhe. Okay, anginike okay. Ngifuna ukuthi ngiqale la. Okay. Enkulumeni umfowethu ake wayiveza phambilini ezongiqhubela kuba ngizofika kule aphetha ngayo manje. Yeah. Okay, sikhulume ngendaba yokuthi lapha na ku 1 Corinthians 6 verse number 9 ukuthi abangalungile abayokulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. And then ke waveza iphuzu elithi akekho umuntu ongumzalwane noma umntwana kaNkulunkulu oyisifebe. Angizange ngathi isifebe. Ngithe akekho umntwana kaNkulunkulu ongalungile. Mhlawumbe sibuyele kule verse 1 Corinthians, yes. Okay. 1 Corinthians chapter number 6. Okay, chapter number verse 6 number 9. Ithi kepha kanazi yini ukuthi abangalungile abayokulidla ifa lombuso kaNkulunkulu na. Angifunde ngesingisi. Okay. Know ye not that the unrighteous shall not inherit the kingdom of God. Yes. Okay. Ngifuna ke ukuthi ke ngibuyele back ku chapter 5. Okay. Yabo. And then ke u chapter 5 uverse number 9 uthi nganilobela encwadini yami ukuba ningahlangani nezifebe. Verse number 10. Angisho izifebe zalomhlaba nokuba abahahayo nabaphangi nokuba abakhonza izithombe ngokuba phela ngabe nimelwe ukuphuma ezweni. Kepha manje nganilobela ukuba ningahlangani nomuntu obizwa ngokuthi ungumzalwane uma eyisifebe noma engohahayo noma engokhonza izithombe noma eyisithuki noma eyisidakwa noma engumphangi ningaze nadla nokudla nonjalo. Yabo. And then ke lana kukhulunywa ngabantu ababili. Kukhulunywa ngomuntu ongasuye umzalwane. Yeah. Kukhulunywa ngomuntu ongumzalwane. Ukuthi nganilobela encwadini yami. Yabo. Kusho engekho kula eBhayibhelini. Nganilobela encwadini yami ukuthi ningahlangani nomuntu oyisifebe obizwa ngokuthiwa ungumzalwane. Kusho makuthiwa ningahlangani nomuntu onjalo futhi ningaze nadla nokudla nomuntu onjalo. Kusho lo muntu onjani akalungile lo muntu loyo. Right. Okay. Ngiyayithanda ubufunda ku verse bani manje? Ngifunde uverse number ngiqale ku verse number 9 and then ngiqale ku verse number 9 ngazogcina ku verse number 11. Right. Yizwa ke ngicela ukuphinde ngiyifunde ngesingisi. Ubaba uveza into ezu2. Uthi ubaba kukhona umuntu kukhuma ngomuntu ongakholwa ngithi bese kuphinde kukhulunywe nomuntu okholwayo kodwa oyisifebe angithi usho njalo. Right. Ake sifunde icontext ngoba iBhayibheli ifunela isichazelo. Usethi for you know ye not that the unrighteous ngiqala ku number 9. Okay. The unrighteous shall not inherit the kingdom of God. Ispecific la kukhulunywa ngabantu aba unrighteous. Abantu aba unrighteous abantu abangakholwa abangamamkelanga uKristu o aba rejective right. Isithi ke be not deceived, neither fornicators, nor idolaters, nor adulterers, nor
effeminate, nor abusers of themselves with mankind, nor thieves, nor covetous, nor drunkards, nor revilers, nor extortioners shall inherit the kingdom of God. And such were some of you. Yayizwa manje ku verse number 11. Isibalile ukuthi labantu akakhuma nabo Paul usays and such were some of you, meaning laba bantu uPaul akhuma nabo babe kade benje bengakakholwa. Angithi ayizwa ku number 11. It and such were some of you, but you are washed. Hey my God. Uthi but you are washed, you are sanctified. Ake ngibhidlize lelu donga olushunyelwa ngabefundisi emabandleni ukuthi i-sanctification i-process. I-sanctification is not a process. Sanctification is the finished work of Christ. Ithi lana, for now you are washed, you are sanctified. Leli gama elithi sanctified lichaza ukuthi you are declared holy, you are blameless before the Lord. Ayikho ongoing sanctification. Abafundisi bamepulpiti abangalifundizwe beshintsha ama tenses. Uthi lana you are sanctified. The tenses of the gospel are important. Ayisho ukuthi you will be sanctified. You are sanctified. Number 2, you are justified. Ake sibheke leli gama mphathi elithi justification. Leli gama elithi justification lichaza ukuthi just as if you have never sinned. Just as if you have never sinned. Libalekile ke mphathi leli gama ngifuna nje sibheke i-definition yakhona nje masinyane. Just as if we have never sinned. Leli gama elithi just as if you have never sinned lisetshenziswa enkantolo. Lisetshenziswa leli gama to declare someone blameless. To declare someone blameless. Leli gama malisetshenziswa lichaza ukuthi you are exonerated. Leli gama elithi exonerated lichaza ukuthi there is a verdict that comes from a judge to declare you not guilty. Mawufunda Romans chapter number 5 verse number 1 lithi for by faith we are justified, meaning sonile siwenzile amacala kodwa amacala noma siwenzile, the Lord through the sacrifice of Christ has declared a believer not guilty. Okay. Ake nginikeze mphathi wami ngenzela ukuthi siyigoqe kahle futhi lento le. Nokuba ngithi mangise ngithi ngiyaqaphela ngazomqaphelisisile. Ngathi sifunda incwadi ezahlukene. Okay. Mina ngifunda chapter 5 umfowethu ngathi ufunda chapter 6 Corinthians. Okay. Because ngizwa maye sekhuluma ngo verse 11 ukuthi babe njalo abanye kini. Yes. Ukuthi chapter 6 lo. Yes. Asiye ku chapter 5. Chapter 5 verse number 1. Bengifunde verse number 9 Verse number 9. Verse number 9 ngagcina ku verse number 11 ukuthi njengoba ngize ngathi lapha kukhulunywa ngabantu ababili, kukhulunywa ngomuntu okholwayo nomuntu ongakholwa. I context kalokhu uzana ka chapter 5 ila kukhulunywa ngalomfolo okelithi iBhayibheli waya kumkayise. Yes. Waya kumkayise. And then ke uthi ke uPaul ke nganilobela encwadini yami yokuqala ukuthi ningahlangani nezifebe. Uthi ke angisho izifebe zakulomhlaba ngoba ngabe nimelwe ukuphuma ebantwini noma ezweni, yabo. And then ke athi ke ngithi nganilobela ukuthi ningahlangani nomuntu obizwa ngokuthi ungumzalwane uma eyisifebe. Ngiyayithanda indlela oyibeka obizwa. Yabona, meaning he claims. Leli gama elithi claim lichaza ukuthi you profess. So what you profess, what you confess must be tested by character. Let me repeat. Igama elithi claim lichaza ukuthi you speak. Umuntu asimdeclare njengomzalwane uma esakhuluma. Mele simeshisa inkulumo nesenzo. Yeah. You are not a believer by speaking. Yeah. We must verify your salvation by character. Yeah. Yabona. So that is why mayabona mawifunda la ku 1 Corinthians 5 verse 9. I wrote unto you in the epistle not to accompany with fornicators, yet not altogether with the fornicators of this world, or with the covetous, or extortioners, or adulterers, for then must ye need go out of the world. But now I have written unto you not to keep company if any man that is called a brother be a fornicator. Meaning lana kukhulunywa manje the fornication in the conduct.
Meaning this brother is a fornicator by conduct, not by identity. If any man that is called a brother, that is the identity. Umzalwane lo, but he is the fornicator by conduct. Meaning ukuthi sisindisiwe ngomusa, it does not nullify that people we need to bring discipline. Umuntu mangabe on ebandleni kumele ifakwe idiscipline njengalo bhuti. Uyayibona indaba enjalo? Okay. Yes. Okay. Idiscipline kumele ibe khona njengalo mfo ukuthi is a fornicator by conduct, but that does not nullify into ayamkelile kuKristu Jesu ngensindiso. Therefore if engalaleli sesimkhuzile, bhuti musu kuyenza lento. Ngiyamkhuza one by one akalaleli, sifaka umuntu wesibili akalaleli. Therefore sesimuswa ke manje esigungweni sebandla, when 2 or 3 they are gathered to solve matters, uye ebandleni manje afika khuzwe ebandleni. Uma engalalela ibandla engayenzi into eshowe ibandla, therefore ibandla linamandla ok exercise authority ngoba ibandla is the wisdom of God emhlabeni. Ibandla liyamdeclare leyo muntu lokuthi from today, since you are not changing from your conduct, we gonna treat you as an unbeliever. Not that you are an unbeliever, but we treat you as an unbeliever. Siyamxosha nokumxosha umuntu enjalo, senza inhlekisa ngaye kulo muntu akalaleli lo, noma sesimkhuzile uyaqhubeka uyashela uyaqhubeka ulalisa amantombazana akhuzwe aqhubeke. Therefore, we're going to treat you as an unbeliever. We are not nullifying your salvation. We are bringing discipline in your conduct that imitates or that is a pattern of the world. Okay. No. Yabona ke manje iyalana ebengiyisa khona vele. Okay. Yabo noma kule understanding enginayo. Okay. Ithi uma lo mfo kusho ukhiyela ukuphenduka. If lo mfo lo ekhuzwa njengoba umfowethu esho ukuthi siyamkhuza akezwa, or ibandla liyamkhuza akezwa, ake ngithi liyamkhuza uyezwa, and then ke uyaphenduka, isimo siyabuyela siba right, impilo yaqhubeka iyaphambili, kuyakhonza uNkulunkulu ngoba usenzeni, usephendukile wayiyeka leta khuzwe kuyo. Noma siyamkhuza akezwa, yabo liyafika ke ibandla liyamkhuza, kwenziwa yonke inyathelo zonke okufanele zenziwe kuye njengoba enza kanje, bese ibandla lithatha isinyathelo sokugcina sokuthi lihlukane naye, yabo njengoba uverse number 13 kuyo lencwadi leyo chapter 5 ethi xoshane omubi phakathi kwenu, yabo lifika la ibandla lithi khona liyahlukana naye, yabo. And then ke lo muntu lo njengoba ibandla lihlukene naye, yiyo ke lento bekade ngisho eqaleni ukuthi umuntu ke insindisi ngamlahlekela. No. Alishongo kanjalo iBhayibheli la. Ku13 lithi but them that are without God judgeth. Remember maliqala phezulu ku9 uthe uPaul bakhona bangama fornicators kodwa abasezweni, meaning abangasindiswanga. And uthi uPaul akanendaba nabo labo ngoba indaba yabiyaziwa ukuthi vele bona mabefa bayesihogweni. Kukhulunywa ngomuntu osindisiwe la kodwa iconduct yakhe ekutholakala ukuthi ayishintshi noma ngabe ezama ukulungiswa kashintshi, kuthiwa lo onjalo ibandle limkhiphela ngaphandle ngenhloso yokuthi lize yahlukanise naye ngoba uletha ubuthe ebandleni. Ibandla indawo ehlonishwayo, kungakho abantu abanje bagcine benza le system yama mission approach ngoba ebandleni sinezinsizwa engafuni ukuthi ziphile ubungcwele ngendlela eright according to the grace of God. So kuthiwa laba abantu abanje uyabaxosha, akunullify insindiso kodwa kulungiswa isimilo. Okay, nansi into ebengifuna ukuintroduce. Mhlawumbe makuthi konke obufuna ukuyiphendula ngakunikeza just 1 minute. Okay, bekuyinto yana encane. Okay, ungayisho. Ethi njengoba ke ethi umfowethu kulungiswa isimilo. Ake ngithi lo muntu lona njengoba ibandla lemkhiphile ngenhloso ukuthi kulungiswa isimilo futhi ngenhloso ukuthi isimilo asikho. Ngampela sithi isimilo asikho. Yabo noma ubungcwele abukho. Bese ficwa ukufa. Njengoba ibandla lemkhiphile kwenzakalani ngalo mayeficwa ukufa vele ezulwini, lo muntu usesezulwini already. Umuntu ungena ezulwini mayisindiswa. Lento yokuthi umuntu ungena ezulwini makefa akeke italaphe lento mntaka ST. Umuntu akangeni ezulwini makefa, umuntu ungena ezulwini makesindiswa. Le doctrine yezulu egcineni is a wrong doctrine. And we are going to stand against it. We are going to preach against it. Bevuma bengavumi belwa bengalwi bathi silanda ama Greek language, bathi silanda ama
Hebrew language bathi siza nama exegesis angekho, we gonna preach against it. Mana tshela yabona Because umuntu ungena ezulwini uma ngabe sindiswa. Okay. Hayi makefa. tshela uvule Mana- ipage yo yabona umfowethu wayithinta kamnandi sekusegcineni Mnandi. kodwa ke mhlawumbe isicelo sami besizothi ngiyamfuna kule topic yokuthi umuntu ungena ezulwini dede Esindiswa. esindiswa okungukuthi nje manje yena usezulwini Ngisezulwini emphathi. Yabona ke mphathi ulangikhona. Ngisekuphi manje? Ngisezulwini. John chapter number 3 kuza uNicodemus kuJesu. Uthi ngenze njani ukuba ngisindise? Uthi uJesu, unless you are born of water and the spirit, you shall not enter. Usethi uJesu, what is born of the flesh is the flesh, firstborn. Yeah. First birth, natural birth. You are born of the flesh. Yiphi flesh? Iwumzimba. Right. Umbuzo uthi umuntu makazalwa ngenyama uzalelwa kuphi? uzalelwa nje ekhaya Akazalelwe ekhaya, uzalelwe emhlabeni. yes emhlabeni Yes, earth, yeah. sengisho khona ukuthi nje njengoba Yes, you are being introduced in earth. Meaning ngokwenyama uintroducewa kuphi? Emhlabeni. Mana-ke nje. Useyaqhubeka mphathi. Usethi what is born of the flesh is the flesh. Yeah. What is born of the spirit is the spirit. Umbuzo ukuthi uqale wazalwa ngokwenyama waphila kuphi? Emhlabeni. Usuzalwa ngokamoya manje uzalelwa kuphi? okay othi ngiphendula okay Yes. okay uma umuntu ezalwa ngokamoya Yes. manje akuthi uzalwa ephila Yes. nje wasiphila nje kanje Yeah. nangu umuntu uyashunyayezwa uyakholwa uyabhabhadizwa uyazalwa kabusha Yeah. ukuphi ula emhlabeni kodwa usezelwe kanjani kabusha Yes, Yabo, ula emhlabeni ula ngokomzimba emhlabeni, ngokomzimba. kodwa uzelwe kabusha ngokomoya ezulwini. exactly Meaning- kodwa yena ula emhlabeni Meaning umzalwane unama residents awu2. You are in earth physically, you are in heaven spiritual. Meaning umzalwane uphile endaweni eziwu2 ngesikhathi esi1. You live on earth physically, you spiritually live on heaven spiritually. That is why ke kuthiwa ke manje a believer has a responsibility to manifest heaven on earth. Umzalwane uveza izulu emhlabeni ngoba usezulwini kanti uNkulunkulu makethe kuPeter ngikunika ihluthulele okubopha ezulwini kuyobopha nasemhlabeni. Umbuzo uPeter wayezoyibopha kanjani izinto ezulwini asemhlabeni? Yingoba uNkulunkulu wayo introduce ukuthi umzalwane unama identity awu2. You have a spiritual identity, you have a natural identity. You live in heaven. Ephesians 2 verse number 4. We are seated with Christ in the heavenly places in the spiritual realm. Yilento ke mina mntaka ethi engenza ngithi mina uJesu akabuyi ukuzolanda ibandla kodwa uJesu ubuya nebandla. Okay. Okay. Asibuye ke size la. Mawubheka incwadi yezenzo Yeah. uchapter 1, incwadi kaActs chapter 1, Yeah. verse number 11. Lapha na sibona amazwi noma ku verse number 10 nje uyakodwa nje inkulumo engifuna ilapha ku verse number 11. uJesu lapho uqeda ukukhuluma nabafundi bakhe abapostoli ukuthi abahambe behlale emzini beze bembathiswe amandla kaMoya eNgcwele. Alright ke uthi ku verse number 11 wakhushulwa bebuka noma bebhekile wakhushulwa waya ezulwini bathi besamgqolozele kanjalo kwabonakala amadoda aseGalile nimele igqolozele ezulwini na uJesu loyo okhushulwe kanjalo kini uyakubuya kanjalo yizwa uma incwadi kaMateyu 23 ngithi uverse number 30 no verse number 31 ithi khona kuyobonakala ezulwini isibonakaliso sendodana yomuntu bese zikhala izizwe zonke ihlukanise abanye kwabanye njengomalusi ehlukanisa izimvu nezimbuzi and then athatha abanye ababeke ngakwesokunene abanye ngakwesokhohlo athi nina yanini efeni eselokhu nalungiselwa ngubaba selokhu asekelwa umhlaba right ke umbuzo ke uthi ke ma ebuya iBhayibheli lithi uzokwehla ezulwini njengoba kushiwo kuzenzo 1 verse number 11 indlela ahambe ngayo lendlela azobuya ile ndlela azobuya ngayo and then bese hlukanisa abanye bakuphi abazobahlukanisa bala right ngiyayithanda mphathi indlela oyiveza ngayo ibalulekile lapha encwadini yezenzo chapter number 1 lithi bambona ngalenkathi uJesu enyuka babe naye physically meaning that event was literal funa sikuveze lokho right lithi wanyuka uJesu
bambona inyukela kuphi ezulwini mayiqeda wenze njani uJesu wanyamalala bembhekile right sekuvela amadoda amabili elithi iBhayibheli wayifaka ingubo ezimhlophe meaning ingelosi lezi right yini edala ukuthi ingelosi zivele zizochaza lento abayibonile ngamehlo ngoba phela bayibonile lento iwhy ke manje sekuvela abantu abayili abazochaza yini edala ukuthi bazochaza is because leya event wena mphathi wami uJesu ascended literally. Then he transited into the spiritual realm. Meaning lapana there was a transition physical to the spiritual. Umuntu makathi uJesu indlela ahambe ngayo indlela azobuya ngayo. Meaning uJesu makebuya spiritual physical. Ichaza nje lokho leya. Uyabuya kuthi uJesu. Uyabuya yena uJesu kodwa akabuyi ezolanda ibandla. Ubuya nebandla ngoba uJesu manje is in the spirit nebandla likuphi likumoya so uJesu kungakethu 1 John chapter number 3 when the Lord umilibo lethu luvela when he appears we shall appear together with him iappearance kaKristu iappearance yomzalwane ngoba kukhona into esiyiyo kamoya kodwa engabonwa ngabantu yabona uJesu mayebuya ubuzokwenzani uzolanda ibandla lakhe uzolanda Kuthi ngokwedoctrine enginayo mina ngokwedoctrine yes alikho futhi wena mntaka STE verse eBhayibhelini lethi uJesu uyabuya uzolanda ibandla ngisho umphatha ngaliveza likho kodwa likhona elithi ubuya nebandla likhona elithi uJesu ubuya nebandla ngakuvezela maningi elithi ubuya nebandla elithi uJesu ubuya nani nebandla ake siqale la mphathi wami nawe Dlamini yes ake siqale la yabona makungukuthi uJesu ubuya nebandla yes kusho ukuthi ibandla likho la awulalelanga iexplanation yami ngithe mina umzalwane unama reality amabili umzalwane uphila kumoya aphinda aphile nakuphi kweflesh nakuflesh uthi uzolanda uza nebandla likamoya uza nebandla angithi ibandla likumoya kodwa ibandla liphile enyameni kunabazalwana ngithi mina ngisenyameni manje kodwa ngizelwe kabusha ngomoya there is a spiritual being that uses this body uthi uPaul kuGalatians 2:20 uthi it is no longer I who lives but it is Christ using this fleshly body to manifest his life meaning lo mzimba lona uselela into eyodwa ukuzoveza intando kaNkulunkulu eyenzeke ezulwini uyiveze emhlabeni ngiyabona isikhathi sesiyabaleka angikubikeze nje into ke ithi ke alright ke asivumele ukuthi ke la nale yes okay ke mayebuya ake ngithi nje namhlanje yeah sila thina yabo mayebuya nalaba ya kwenzakalani ngalaba bala right liyatshela iBhayibheli mele sikhave leli gama elithi ukubuya uJesu akabuyi njengomuntu ongekho uJesu khona njengoba ngikhuluma mina manje right kusho ukuthi uJesu uma sikubeke nje kucace uJesu uyavela he is appearing from the spiritual to the physical emzimbeni womuntu osindisiwe kwenzeka into ka 1 Corinthians chapter number 15 verse number 50 the transformation of bodies ingalenkathi our immortality that is inside our glorified body will come outside and swallow this immortality kwenzeka itransformation ibizwa ngemanifestation of the sons of God uJesu make appear nje lapha evela ngomzimba oglorified nathi lento esiyo ngaphakathi iyembuleka ivela ngaphandle kungako make ekhuluma uPaul athi inhlupheko zamanje ezikulomzimba wenyama zingelinganiswe nenkazimulo akasho ukuthi ezoqhamuka noKristu akasho ukuthi ezovela emahlathini kodwa uthi eyakwambulwa kithi meaning this glorified body is in me now ayizukuza noJesu izokwambula la kimi that is a manifestation and the appearance of Christ no into isalokhu imile ekuthenini mhlambe le topic lena inhle iyodwa nje singayizobheka ama screenshot iyodwa nje ngoba manje singaphushwa isikhathi kodwa engingakusho noma engingakuveza and then ngiyabona ukuthi mhlambe kukhona lapho engathi asitholani kahle khona endabeni yokuthi nangu uMateyu 23 yabo ukhuluma ngokuvela kwakhe noma ngokuza kwakhe ukuthi ke lana phansi uJesu uzofika ahlukanise noma kuyohlukaniswa yabo abanye kwabanye and then noma ngabe kuthiwa uyeza ke nalabo abakwimoya asabake ngithi sebahamba ke noma ke abanjani kodwa napa laba abala phansi kwenzakalani ngabo
kuthi nabo bazokula noma ngathiwa bayaguqulwa iyavela into ekubo ngaphakathi ukuthi okay thina nansi impilo siyiphila Cabanga ukuthi eminye imibuzo ke leyo sizoyibuka ake ngimvezele before sivala mntaka sithile livesi lapha ku Hebrews just chapter number 12 just 10 verse seconds 22. nje ngima isikhathi. Yes. Yeah, Okay. Hebrews chapter number 12 verse 22. By contrast, we have already come near to God in a total different realm, the Zion realm, for we have entered the city of the living God, which is the new Jerusalem in heaven. We have joined the festival gathering of marriage of angels in their joyous celebration. Umbhalo wamaHebheru uveza ukuthi as believers we have already entered in heaven. That is why we are called the citizens of heaven. Ababukeli bemakhaba ngafunda. We have already entered. Ayibeke kwi future. We have already entered now. Mfundisi wami ama contact wakho nabantu bakuthola kanjani isikhathi sethu nje siphoxayo. Okay. Yes sir. Sizoyenza justice lesihlobo. awuzweke Yes. ama number ami 064 5561780 ngitholakala kuleyo number ngokukhonza ke ngikhonza eFosterus ngokuhlala ngihlala eBoxburg. Okay. Phathwa. Amen. Yes, Phatha sir. omkhulu. Yeah, sibonga baba. Bathola kanjani abantu? Ngiyatholakala laphana enambeni yami 072 9653088 ngokukhonza silaphana Khumalo Primary School eGoba section Grace Life International siqala ama services wethu aqala ngo8:30 ekseni Sunday aphume ngo10:30. Okay. Amen. Siyabonga kakhulu. Indoda yesiGreek lena wathi sikhuluma isiGreek echaza ukuthi isiGreek isho ukuthini. Ethi simaza ilokuzana isiGreek tata iyenza le episode ikhona khona lapho ukuthi awuzibonga ngiyacela uhambe uyicheck besikhuluma ngokweshumi. Yeah, okay. Yes, siyabonga kakhulu bafowethu ngiyacela sibonane ngomhla ka2 May sobe silapha eThekwini eMkhumbane siyaqala ekseni ngo10 eMkhumbane Hall siyobe silapho bafowethu uNkulunkulu akanibusise ke sibonane kwi episode yethu elandelayo. God bless you.